Ayi le ntwana ziyangifuna vye yo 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 ngizoyenza kanjani? Ayish. Ayi. Nayi le ntwana uTK. Yo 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 semasimbeni no. Uzoyava manje. Ntwana uTK le. Yo hayi ntwana yami Steve Ovo kawaka uchomqo. Ye baba, cabanga ukuthi uyava ye. Cabanga ukuthi uyava wena kawu. Usijwayele wena Sibhijo kawu. Xolele kawu, ngicela kawu, ngixolele kawu, ngiyakucela ntwana. Yo, ungavumi uthi ke angibambe kawu. Hayi kawu sorry kawu ngiyakucela man Steve Ovo kawu. Hayi kawu ngiyakucela kawu. Yo, kawu. Uthi ke uzongisa kwibhoza yakhe, ukungabula yakhe kawu ungangenzi ngikhale kawu ngiyakucela. Ya, uyindawo. Ya, ya wena TK kawu nayi le ntwana. Hawa siyikhombise ukuthi singabobani. Angeke azodla imali angayisebenzelanga. Siyamnyusa lo kungamla lo uyahlanya lo. Sihamba naye vandag. Hayi wena TK ungazongiphaphela. Sewunombuza manje ukuthi hayi lo awungazongitshela wena ka. Usophakamela mina wena lo. Hayi. Ujwayele. Nalo Steve unyaka intwana yakho ungazongitshela. Man TK ka, ka TK ka ungayenzi ka TK ka. TK ka okay okay ngizoringa ivar ke ka. Ngizoringa ivar ke ka. Ka, ka relax ka. Wena sibhithi ngoba ivayo manje. Ah TK ka, yo TK ka, yo. Inkambi izongibholisa sekukhamba. TK ima kancane ka. Maqhinye mane. Maqhinye. Eh, imali mani wena mani inkambi ifuna imali. Kanti yini? Wena ngathi uyaloya wena. Imali mali sekuphume nelanga bheka. TK ka ima kancane ka. Yini wena inkinga yakho? Sibhithi khipha le mali ka, ungazosikhenya wena. Khipha le mali ka, umkhame ka lo. Umkhame ka. Wena khipha le mali wena, ye wena. Wena uyezwa? Siyabhaya wena. Uzongihlalisa. Manje TK ka hayi ka ungaze ukhame intwana yami kanje wena ka uzoyibolisa le ntwana yini kanti inke yakho. Hayi ka ube kancane ka. Hayi yini manje ka waze uzobaqhuzu no. Akwazi usikhenya wena ka hayi. Waze usiphaphela ka yini manje? Hayi awume kancane ka. Bana mzembe ngasho wena ngathi uyidlile imali yesibhijo. Ngathi kumele umkhulumele. Uyabona ukuthi kushubile usamringela. Usamringela. Phela nawe uzohola. Ngathi sidweshe nje kayiwani. Isinto yena nene khona. Shonga. Ya ya sure ngiyamthola isibhijo ngapha. Ya ya confessa le ntwana le. Le ngisha le. Ithathile le mali. And bheka manje se-HIV uyidlile le nyoni.